iBafana Bafana iza kulomdlalo nje kubhekwe ukuthi ivuke izithathe emva kokuphucwa amaphuzu amathathu yiFIFA. Kodwa ukapteni weqembu uthi bazoqhubeka nomgqiqo omuhle abazibekele wona wokufaka iqembu emidlalweni yendebe yomhlaba. Nakuba kungeke kube lula. We need to finish it on a positive note. We've set ourselves high standards. When we started the World Cup campaign, you know, we said that we want to be there and we want to qualify. And it's close now, and it's in our hands. Kanti umqeqeshi weBafana yena uthi lo mdlalo wakusihlwa neZimbabwe kumele bawunqobe nakanjani. Abantu abangalingabazi iqembu lakhe njengoba selizikhombisile emidlalweni eyedlule. I was a little bit, how can I say that, maybe disappointed the moment the 3 points were deducted, that some people start to doubt that we could qualify for America. I never understood that. I never understood that, because we were not beaten on the pitch, but not directly. So if you should have beaten by Lesotho or by Nigeria, maybe more possible. Lo mdlalo weBafana neZimbabwe uzoqala ngehora lesithupha namuhla kusihlwa, kanti ngoLwesibili iBafana izophinde idlale neRwanda eMbombela Stadium eMpumalanga.